Ithini inkondlo mawuyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Kunabantu abangakaze babonakala. Kukhona izinkulumo ezingakaze zakhulunywa. Kunemibhalo engakaze yabhalwa. Kukhona izihloko ezingasimeleliswanga ngembhalo de zethiwe igama kuthiwe hleze ubuciko bomlomo noma inkondlo. Kukhona izinkondlo ezingakaze zabhalwa. Kukhona izimbongi ezingakaze zahaya. Kukhona amaciko angabuvezanga ubuciko babo baze badlule emhlabeni. Kunamakhono neziphiwo ezingakaze zafezakala emhlabeni nezibonakaliso ezaziyoba yingqayizivele ebantwini abaphilayo ngoba kunabantu abangakaze bakhuluma nasekuzalweni kwabo sababiza nangezimungu. Kunabantu abangakaze bezwe nasemadlebeni abo sababiza ngezithuli mengabe sibabona bethule thina sibe sikhuluma. Kunabantu abangakaze babona emehlweni abo ngisho ekuzalweni kwabo. Sibabize ngempumputhe kepha bona abakaze babona ububi nobuhle balomhlaba esikuwona. Kukhona abantu abaze bahamba emhlabeni bengakaze bahamba. Beyizishosha abanye bayahamba kepha bakaze bafinyelele lapho kufinyelela khona izinhliziyo zabo. Namanje sisahamba nami ngelanga ngihamba ngake ngazingelwa ekudeni nendlela engihambayo ke ngiye ngavinjezelwa amanxa esandleni ngingaphethe lutho. Kwathiwa sebenzisa yona lembhalo yangikhuza inkondlo. Yathi inkondlo yami ngifuna ungihayele zonke lezizwe, ngifuna ungihayele zonke lezizwe. Ngathi inkondlo yami, inkondlo yami uthi angikuhayele kanjani zonke lezizwe, uthi angikuhayele kanjani zonke lezizwe ngoba mengithi ngiyayibuka imibhalo yami mengiyibuka isamfishane kakhulu ukuthi meyisingakwazi ukuqaqa emaketanga ayekade eboshiwe iphinde ihlanganise nemishado ekade sihlukene iphinde ichaze kabanzi ngabantu abazalwa bengakazi bakhuluma iphinde isukumise nezishosha. Yayisithi inkondlo inkinga yakho ukuthi wathi mzukwane ungibhala ngase nginawo wonke amandla okwazi ukwenza lokhu kanti kuwena ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi? Ithini inkondlo uma uyifumbathisiwe ngosiba mbongiloba luthini usiko lwezimbongi?